uNkulunkulu akakulondele uphile uphushe uphumelele kama kuphasa daweni ngithalile Fleet inamba ke isemisa kusongo 9 ekseni ku 5 ntambama uma uyimember channel kuphela awungu-WhatsApp awungithumela ama-SMS awungifonela WhatsApp yangifonela direct from 9 ku 5 ntambama kuphela from Monday to Friday kuphela Themba Inkosi Mtolo uthi uphupha ushawa umuntu wawujola naye uze uphume igazi akabingelela akaceli nganje kwethi kujwayeleni ukucela ejwayeleni ukubingelela ngokujwayelekile uma uphupha kushaywa uyintombi vele uze uphumelana egazini wathi waliphuma ngegazi so number 1 ngokujwayelekile la uma uphupha i-X kuwuphawu olubi uma ikushaya ngoba langasho kungenzeka lo muntu uyakugadla ngemithi emibi njengamanje 2 kwesinye isikhathi uma uphupha i-X kungawuphawu olubi uma ikushaya lokhu ngabe kukhomba ukuthi kungenzeka lo muntu wake wakusebenzisela induku embi futhi yaba nomthelela omubi kuwe 3 kungenzeka uma uphupha i-X uwuphawu olubi uma ikushaya okungasho ukuthi kungenzeka le X noma lo muntu la ekhona khona unamagqumo futhi akakufiseli ukuhle siyabonga besiphela la uma i-X ikushaya be blessed Siweni phansi lematulu